lezi insizwa zale ekhaya ziyaphila ngomgidi ziyawuthanda okuyibona sigcwele la uma kungathiwa nje akuvele kukhala ithuluzi yamanje singajabula kabi ikhale kuze kushalanda lesasikhathi lesiyana kodwa ngikhumbula enye insizwa yase Edeni isibongo ngiyakwantombela mayikhuluma ngelilanga sisemzini oyingcwele wasebuhleni ithi kwakhona insizwa kukho lokukholwa eyayishaya unyawo nezinye insizwa owakuthi amahome emile mayimile umi ngala uwabone into eyodwa uze kuyophuma ngale egcineni mangabe kuphakamisho waliphama ngendlela efanayo uze kuyophuma ngale yana ithi lensizwa zazi ushaya umgidi lezi insizwa uchwaze bonke abantu beyithanda into eziyenzayo ikhuluma ke lensizwa ithi kuyenzeka kwesisikhathi kube khona isibusiso esisiqalekiso ithi ke kulezi insizwa kwakunalensizwa lena eyathi mayigida mayibuka ngaphesheya kwakhona inkosazana eyithanda lento lena yagcine isikujabulela lokho abakwenzayo yayisiqala isidlalisa amehlo lenkosazana ngaliyana ayisehlangana nawa lensizwa yabe isicela ukuthi kulezi insizwa athi cha ngisayochitha amanzi ngaliya ithema yochitha amanzi yayisihlangana lenkosazana ngaliyana kwaseke uxoxwa njena kwaba kuhle kwanikezwana nezinamba obanje ayisibuye emgidini kanti lensizwa lena isizuze ini isiqalekiso ibe kade yenza ini into eyisibusiso mayi iphuma lana isibuye isihlangana nale nkosazana ngale yana sebeyakwenza okungalungile yayisisithatha isiqalekiso yaqhubeka kodwa nalomdlalo womgidi wenzayo bahamba nezinsizwa ngelilanga baya kwelinye izwe nakhona fike zigide lezi insizwa igide iphinde futhi ngalento yenza emgidini mase kuba khona enye into okwazi ukuthi eyithandayo ithi mayisisiphuma la beqeda ukugida icela uyochitha amanzi mayiphuma ngaliyana iphinde futhi iliphinde elinye iphofukazi ithole inamba kuvunyelwane kuqedwe emgidi kuhanjwe yayisibona ukuthi lento anyawina ngalento ziyangithanda izintombi masigida njena ikhona engiyitholayo njalo magidi ikhona nje ngiphuma nayo mina yenza into kaShembe enesibusiso kodwa yona khona lapha ibizuzo siqalekiso ngoba lezi intombi ezitholayo ithola zona lezi ezamakhosazana ihambe yozona ngelilanga kwahamba isikhathi yabe sibona la isiphongweni sayo sekuvela nje ishashazi yayithi mayithi yalinwaya laseliqhuma liphuma amanzi ayanganaka nje athi hayi into ezokuyiphele yaqhubeka nalomdlalo wayo kanti lishashazi leli liyakhula lakhula ke manje lagcina selibangela amahloni ukuthi bephathi kwabantu yayisisiqala manje asakwazi ukuya kule mgidi yayisihlala ekhaya isinamahloni okuphumela phakathi kwabantu ngaleli shashazi leli selikhulile manje seliyabonakala bonwana wonke umuntu kwahamba isikhathi lezi insizwa lezazi cha ngeke awukwazi ukuthi ngathi ugidela uShembe kahle kanjena mase uzomilwa into efana lena sambeni sekuShembe soyibika athi sambeni sekuShembe soyibika bahamba bobika kuShembe uShembe ngoba wayazi wafike wayibuza ukuthi lamakhosazana ami amangaka osubonile uwona ke ngenze njani ngawo uma wena namhlanje usuzocela ukuphila
lo moya ngubekele khona ukuthi ubonwe izwe ukuthi wena wenzani esontweni. Ngithi ke Nhlalisuthi yakithi umgidi siugide kodwa okashembe. Amen. Siugide umgidi kodwa singagideli ukuthi sithandwe abantu bezwe ngawo. Kade ngihlala omunye umama nje lapha ngakwaBG. Manje kuseniza eTempelini. Uyangincoma. Ungcoma ubhinga usethi eGoli besithi masihlangana nezinsizwa zibhinqe kanjena ziye esontweni siyimise sithi ayishaya umgidi. Ithi mina into kaShembe le akusinto ukuthi kambe kubukiswa ngakubantu mangabe kugidwa kuzothiwa emveni kwalo mgidi lo inkosi inibusise. Awugidi la ngezoshiyo khona kuthiwa inkosi inibusise. Awuhamba ugidela noma ubani nje. Kodwa uthi mawuqeda ukugida mase kuthiwa inkosi inibusise. Ngoba ile yinto kaShembe fanele siyihloniphe. So ngalawo mazwi insizwa zakithi ngithi umgidi niugido kaShembe kodwa ningawugideli ukuthi nithandwe izintombi ngawo. Niugide nigidele ukuthi nithandwe uShembe ngawo. Amen. Ithalente nje onalo akube ithalente uShembe azokuthanda ngalo. Ungabi ithalente uShembe azokuqalekisa ngalo. Nalapha ke ekhaya sengizohlala phansi. Baningi abantu banamathalente esifisa ukuthi sengathi uShembe engababusisa ngawo futhi abenze baphile ngawo. Abenze lamathalente abangenisela imali ukuthi bephile kodwa bengakhohlwa ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. Uyazazi ke nawe ithalente onalo. Kodwa lelo talente lelo sengazathi uShembe ke ngalo ngakwenza ukuthi uphile, ukwazi ukuthi ubeke isinkwa etafuleni, ukwazi ukuthi wenze neminye imicimbi yakini ngalo. Ungabi ithalente ozothandwa nje abantu bezizwe abangezokwenzela lutho abangenayo uShembe. Abantu abangezokunikeza isibusiso. Abantu ekupheleni kosuku azokunikeza isiqalekiso ufe. Amen. Cha ngalawo mazwi size la sizothi namhlanje umsebenzi kaShembe awuqhubeke eManazaretha. Ngiveleke kuleli izwe lakithi kuthiwa kusesilungwini. Abantu bangale ngaphesha kothwela nabaphesha kweinsimba babethi kusesilungwini ngala. Kodwa ngingababona abelungu. Kodwa ke mase sengiqala sengihlaziya ngangiye ngibone kwesisikhathi mangabe intombi yaphesha kothwela iqome ngala phesha kweinsimba. Maya phesha kweinsimba izodlula la ihambisa impahla. Mangabe kusuka ezangala phesha kweinsimba ziyaphesha kothwela zizodlula la zihambisa impahla. Mase ngiqala ngiyabuka umehlo ukuthi ingakho labantu bethi sisesilungwini thina ngoba kunayezinto zesintu nesizulu abazenza esingazenzi thina. Mabe kunemshado ngala kusuke benqamule bethola amahawu na yonke into lebengala nabangala besuke bengala. Ingakho bethi thina sisesilungwini ngoba